Sanibona bafethu, mina lo ukhulumayo Mfuka Mafuku, kodwa ngikhuluma nje ngeneme, akukho right. Ngiyanibuka la, ngiyabona la ku-TikTok, ngeke ngithi amaqhawe, angakaziboni iqhawe lalo ngisakabonile. Manje ngiyabona abafowethu kunabantu ineke ngo-2 kule trend ngokuthi eshonile. Ngiyabona bayaphawula abanye bathi biphapha ezenza insizwa ethi yena akasabe isibhamu, akasabe umuntu. Akekho vele umuntu oyindoda ongathi nginey'nyanisaba futhi ngicane ngiyekeni. Vele uma ungumfana nje umfana, uma ungiziza insizwa nje ukuhlehla kwakho wakini, uma ukuthi kini kuyahlehla bohlehla. Kanje angiliboni mina iphutha ngento eyenziwe ubafu isiqiniseko ukuthi bethu insizwa noma bethu yini kwakhe lokho. Ngiyabona senimpostile abanye nibeka uphutha eduze kwakhe. Ungalenzi ithemu ngokufa komunye umfana, ungamazi ukuthi ungakubuka bani. Ngizogoqa kulokho kulo nkulumo leyo, kodwa nje uma ngigoqa ngithi ungahlekisi umuntu ongamazi ukuthi ungakubuka bani. Ngenxa ukuthi ufuna udumo la ku-TikTok. Kulungile, ngifuna ukukhuluma ngayo. La eGoli madoda, lapha eGoli. Lapha eGoli nihambe nithi niyozama impilo eGoli. Impilo yakaze lehlule, siyanibona nigqoka kahle impela, nibahle futhi. Lamafika komayimayi siyabona ukuthi hayi abaphathi bemali nina kuhamba kahle. La enona khona nihlekisa ngathi kwezinye izizwe manje amavende amashangane lokhu kuthiwa nje uZulu isidumo, umuntu womZulu nje isiphuphuku. Ngoba vele uma uphuma la empangeni wobulala umuntu eGoli, ufuni lo mase umhlangane eGoli, ufuna wena nenze back to back naye, abhekele newubhekele, bagade into eqhamuka ngapha nawe ugade into eqhamuka ngapha. Kodwa uma usumbulala futhi wena ufuna ukuhlala namashangane, ufuna ukuhlala namavenda, kukuwena. Angisho ukuthi ngiyabandlulula ngolimi engikhuluma ngalo. Umshangane igama elizakala ukubandlulula, kodwa umshangane, umZulu, umpedi. Angazi mangithi mina sawubona umpedi yavuma, sawubona umsuthu yavuma, kodwa ishangane liyanqaba, angazi indaba. Angikho lapho bafethu, ayiniyekeni ukusiphoxa eGoli, ayiniyekeni ukusiphoxa eGoli. Anginandaba nabanye abantu abaqhamuka kwezinye indawo, ngizobala nje ngibala empangeni, ngibala inkandla, ngibala ubuka, ngibala umtuba. Ayiniyekeni nje ukusiphoxa eGoli. Nahamba nithi niyosebenza, nihambanga nithi niyoba yiqhaga leGoli. Manje uma ubuya lo mfowethu ngoDisemba uzokwehla nobani? Phela kumele wehliwe ngoDisemba kube kusuke emakhaya. Uzokwehla nobani? Yabona? Uma umfana egqoka kahle, edlala nawe, engcoka ngawe, mhlambe kwathinteka enhlizweni kuwena, hlehla, hhayi ngoba usukhathele yini noma uyehlulekile, hlehla. Uzobuye futhi. Hayi ukuthi umbulale. Mama ufuna umbulala uzoduma ngobani wena? Usho wena ngeke usaduma kwawena-ke manje. Lo muntu bekwenza udumo wena usungimbulele. Ngenxa nenhliziyo engalawuleki. Kunevidiyo kaKay laphana ungizwe ebizwa uKay ngembavumbavu. Le nto uKay imcasulile, imnyanyiswa, and abantu abamaziyo kuKay bazoyizwa into engishoyo. uKay akuyena umuntu odlame. Umuntu ohlezi ehlekile, unamatekisi kodwa futhi ngeke umuze kutshela indaba zamatekisi, indaba zezinto zasemarenke lutho. Akahlangani nempilo la muntu, uyidlela inyama nje kuphela. Ayidlayela imoto, ama-off-road, ayigangela ngey'moto, ehlezi ehlekile uKay akanankinga. Asuke ungizwe le nquthu ukuthi wena Kay mbavumbavu. Angisho nawe ungizwe ukuthi ube wrong, ungizwe sonke zamazi ukuthi indlela adlala ngayo. NoKay uthe methi ukuthela uphinde wakhumbula ukuthi hayibo, yazi njalo ungizwe udume ngakho kuyisi. Ungizwe ngoba edela mina nje ufuna ukuduma ngami. Nawe uKay futhi le ndaba izomdumisa kuma-likes akhe ku-TikTok, kuyadlala la. Kodwa omunye megcobe kabi
zikhona inamba ayifihliwe inamba ngizwe hey bafo ingizwa kahle lana hey awunciphisi noma mina ngathi angidlali kanjena bese ngeke ngisenze kanje push impilo nje why ukhishwa ibhamu ubulawana yabo ifidi yami ngiyazi ngiyaqala ukuyithola futhi vela ngento hlezi ekhuluma yabona lena kamabulalana omunye ume kwakhuluma iqiniso siyabulawa njengami nje mina fethu engikushoyo manje angisho ukuthi ukufa ngiyakufuna kodwa mina ukufa ngosaphi ngisaba indlela ongafika ngayo kuphela namanje mangathiwa sifeni mhlawumbe ngifele izingane zami ngingayifela ukufa kunezizathu esibalekile anginankinga nakho kodwa kumbi ukufa ungazifelani uJesu wafa so wayefela thina ngingaziwe wayekufela belungu wazofela thina sibantu abamnyama kwawenze njani kodwa mangathiwa mina ngifele izingane zami anginankinga kodwa ukufa ufela obala angiboni kuyinto enhle ninegoli nobulalana kahle umuntu uzawakho ufuna ukukhanda ngabafana bakini ngapha asingabandawo imasi lapha negoli egoli indawo okuhlangene khona izizwe eziningi ngeke uze nje uthi abapeti bakwazene abafana bamaZulu nje ahloniphani bafethu yini lengaka ahloniphani ufuna udumo ngomfowenu ungazodubula umfowenu ufuna udumo nje phela thiyo nenkawe ashaya isibhamu ngelinye ilanga ngizokutshela indaba encane nje wavela ivideo yangiceka into engitshela nina nje sengimane ngayikhuluma nje kwayonke engitshela yona engibhora kwayona ngoba akuyindlela esikhule ngayo thina le ngiyambona uQuality uyeyisa impela kodwa uyisa ngokuswenka akaze umbone ukhothe phethe isibhamu ekhomba omunye umuntu lo mase khothe ngizokudubula mina manje uyayiswenkela kuphela ayichomele ngemali ayiboleka imali yabantu mhlawumbe sayi ebana angingeza 10,000 ngo 10 rand lapho sibahlukanisa senze sipana yaba sicela ushintshe ka 500 ihlukana ngo 10 rand sisho bhasha sicela ushintshe 500 imali izobe isitake enga ibe enkulu imali simboze ngo 100 rand ngaphezulu simboze ngo 200 rand ngaphezulu ube ngathi o 200 sibodwa kanti lo 10 rand kuyadlalwa bafowethu kuyadlalwa lo muntu umbulele ngeke uphinde umvuze izingane uyacabanga mina ngisho inyoni mina ngishaya inyoni kodwa ngikhule inyoni ngishaya ngihleleni mina ugogo mangibuza nje mase ngimshayela unina wala maphuphu la maphuphu ngizokwazi ukondla zonke izinsuku azokhula bezinyo nandiza hamba kwangihlula lokho uyabona mina noma ngidoba ufisho omncane ngophinisela emanzini ngoba ngisuke ngwazi ukuthi vele ingane ngeke ngwenze lutho uma ngobulala ngiyamosha ngelinye ilanga ngodoba usumkhulu lo fish bafethu wangixoshisa emsebenzini uthi umuntu ufike umkhulume kabi umlungu wakhe umxoshisa emsebenzini bazomxosha le mali kade iholwa yilo muntu ngeke be-ede kuwena wena ngeke uthule lutho ngokuxoshwa komuntu yekela umuntu yekelani lento enenza ubulwane yekelani ubulwane lapha eGoli ake nilungisele intaba indlela engiqoka ngayo nisenka ngayo eGoli inhle sayithanda kodwa ngingakhohlwa amakhaya enisuka kuwona mina nje ngisenka nginayo impahla negama ayikhona ilungile ngayithenga ngabona ukuthi hayi yinhle ngaleso sikhathi iquality mina ngithenga iquality anginandaba namagama kakhulu kodwa angiyena mina usenka ngegama umsenko wami mina ufuna ubone izingane zami ukusenka ukugqoka kwami mina ufuna ubone izingane zami ubone ekhaya engihlala kulona wona umsenko wami ke loyo anginamoto mina hayi ngona kungaze ngibe nazo imoto ngithengile impela imoto kodwa engangikwenza mhla nginemoto ngakubona ukuthi akuyona impilo engangiyisa phambili ngoba mhlawumbe ngasemncane ngaphela kuzona ngoba udumo alisani phambili kunalokho uzophenduka iphara akenike ufuna udumo ngegazi labafowenu eGoli angibuzanga igama lamuntu kodwa akenike ufuna udumo ngegazi labafowenu ilokho mina engikukhuzwayo kuphela